Thokozani bogogo nomkhulu, ugogo Bathini Mbatha lona, isalukwazi sendoda. Ngiseswatini, ngane zakwethu. Happy New Year, compliments of the new season, ngane zakwethu. Njengoba nibona la ngikhona, kuyagaywa lana, ngane zakwethu. Kunabafowethu abasuka eMozambique, kunabafowethu abakhona la eSwatini. Sizofuna yona imishanguzo, ngane zakwethu, silethele nina imishanguzo yangempela. Masuke sikhuluma ngodaba lokuthi imithi siyayihambela, ngane zakwethu, suke sikhuluma ngayo lento lesikhuluma ngayo. It's the first day of the year, ngane zakwethu. Already I'm out and about to try to get you nothing but the best when it comes to imithi yesintu, ngane zakwethu. Ngiseswatini, ngane zakwethu. I'm very excited. Happy New Year and we're looking forward, ngane zakwethu, ukuthi ngathi lo nyaka lona, ngane zakwethu, ungasilethela izinto nothing but the best. Let's wake up, let's smell the coffee. I-festive iphelile, ngane zakwethu, ubumnandi iphelile, ngane zakwethu. Siyasebenza manje, sifuna imithi yangempela, senze izinto zenzeke. Salukwazi sendoda lesi, ugogo Bathini Mbatha, ngane zakwethu. Njengoba ngishilo, ngisemanzini eSwatini, ngane zakwethu, ngizofuna imishanguzo yenu, ngane zakwethu. Ngane zakwethu, kunesigubhu engivuke ngaso njengoba ngivuka lana eSwatini, ngane zakwethu, enyofika ekhaya ngisididiyele, ngane zakwethu. Lesi sibiza ukuthi umhlaba uhlangene, esinye sithi umswati imbamba. Zimbili igubhu, ngane zakwethu, enginilethela zona eNingizimu Afrika, ezintsha sha, ngane zakwethu, engivuke ngazo lana. Ngathola ingilosi eSwatini, yangibusisa, yathi usufikile mnaka. Nazi lokhu zana, angilazi lela khehle thulubani, angilazi lela khehle, kodwa ngane zakwethu, I'm very excited. It's a new year, it's a new energy, ngane zakwethu. I'm very, very, very looking forward, ngane zakwethu, to bring you nothing but the best, ngane zakwethu. Ugogo Bathini Mbatha, 083 533 9183, 083 533 9183, ngane zakwethu. This year we're working strictly on appointment yet again. We diarize everything, no disappointments whatsoever. Please, to all the subscribers, like the video. Kulaba abanye, please subscribe and press notification button, ngane zakwethu. I'm very excited. Ugogo Bathini Mbatha, ngane zakwethu. We live on Swaziland. All we are saying, it's a new year, and how you start it is up to you. It's a new year. If you start it kahle, ngane zakwethu, your qualification, whatever plans you have for 2020, ngane zakwethu, is not gonna assist you if ever ungenaso isisekelo, if ever ungenayo induku uyosebenzela phezu kwayo. Sesikhona, ngane zakwethu, asenzeni lento yenzeke malutho.